eNingizimu Afrika kuyona yonke indawo. Ngethemba ukuthi niyaphila nje, kade yagcinana. Angiyena-ke nomuntu okhonza ukwenza lezi zinto zo live. Kuthukela nje ucilo uyishayisa endukwini njengoba namhlanje kuthiwa uyishayisa endukwini. Ngayibona sengenza u-live. Ngokukhulu nje ukuthobeka, ngizocela ukuthi nginibingelele bonke abathandi bomculo, ngibingelele ama-Blue Nation, ngibingelele wonke amaciko, ngibingelele wonke umuntu okhona eNingizimu Afrika. Ngiqale nje ngibonge ukuthi sibuya kwimpela sonto enkulu kakhulu la khona beniphume khona ngothilweni nizokweseka umcimbi wenu eniwuthandayo, igcwalisa Spring Picnic All White. Ngibonga kakhulu ngoba kuba kuthiwa lo mcimbi aniwuthandi ngale ndlela eniwuthanda ngayo, ngabe mhlambe nogqozi lokwenza selangiphelela, kodwa ugqozi salokhu lukhona ngoba khombisa ukuthi niyawuseka futhi niyawuthanda kakhulu. Cha, sizwe sakithi, angizukuba mude kakhulu, kodwa khona ngizosuka nje ngihlale epointini ukuthi kungani namhlanje nginimemile ukuthi nizoba kanye nami la ku live wami epage lami. Ngicela mangabe ningizwa kahle nibhale nje ama comment ngoba ngiyawafunda apha wami wonke. Nisho ukuthi cha, akuzwakali la noma uyazwakala, ukuze ngizokwazi ukuthi ngidlulise kahle umyalezo. Ngane zakwethu, njengoba nazi nani ukuthi ngonyaka ka-2023, okube unyaka odlule, ukhozi lwakhipha isi i-competition yabo le yokuhlukanisa unyaka, ukuthi wonke umuntu, abalaleli abavotela ingoma abafisa ukuthi bengene ngayo enyakeni omusha. Nabalandeli ke bathanda bomculo wami bakwenza lokho ukuthi beyifake i-single track yami eyayithi Umjolo lowo, bayivotela, bayifaka kwi-top 10, yaphasa wonke ama-criteria, yakwazi ukuthi ingenele kwi-top 10, yancintisana nezinye ingoma njengoba umsakazo uKhozi FM wamemezelile. Nokutheke kuphakathi ne-competition kwavela izinto ezazithi mina ngixhumana nomphathi siteshi wokhozi, oku umama uNgcobo. Ngimbiza ngomama ngoba ngiyamhlonipha kakhulu. So lokho okwaba kwahamba kwangena ngisho emaphepheni, kwavela nezinto ezithi ukhozi luyadizelwa, whatever, ukhozi lupartnerishe negcwalisa Spring Picnic, okumcimbi ohlelwa yimina. Kwavela zonke izinto nje ezazisho ukuthi zishintsha ifocus ye competition, right? Ke mina ngangazi ukuthi angeke ngikwazi ukuthi nginga attenda izinto ezikhulunywayo, because into engiyaziyo ukuthi uma umuntu bembona abantu ukuthi uya ubonakala ewina noma kena yonke into ayenzayo ubukakala enqoba, vele kuba khona abantu abakhulumayo. Angiyithathanga lonto ngenhliziyo, nangokuthi mhlambe ngangazi ukuthi ke avela ayinabo ubuqiniso, into nje suke ekuthenini vele noma ngabe kuthiwa i-team yawina kuba khona abantu abanye abathola ukuthi mhlambe kukhala ngo-referee, mhlambe kuthiwa igoli beli offside, ilezo nkulumo nje ezaba khona. Kodwa ke ngifisa ukudlulisa lokhu esizweni sonke. Ngiyacela nje, njengoba ngizoqala inkulumo, ngiyacela ukuthi ngingaphambuki, ngibeke ngenhlonipho nangendlela futhi nani engicela ifike ngayo kunina. Ngicela ukuthi ifike futhi ngendlela eyinhlonipho. Uma ngabe mhlambe kukhona la engiyibeke khona, ngakhomba khona ukuthi mhlambe kube indlela engafikanga kahle kuwena, ungixolele, kodwa inhloso yami enkulu eyokuthi ngiyibeke ngenhlonipho nangesizotha ngoba ngihlonipha umhlaba. Iyona into engiyifundisiwe leyo, ukuthi uma ufisa ukuphila isikhathi eside kumele umazi omunye umuntu, uhloniphe futhi umhlaba. Ilokhu engikwenzayo ngoba angikwazi ungayisho lento engizoyisho la ngoba iyangikhathaza, and ngiyisho futhi ngesizathu sokuthuthukisa umculo. Ngifisa ukubona umculo wakithi uthuthuka, ungami ndawonye. Ngifisa futhi ukuthi wonke umuntu akhululeke. Ngizokhulula abantu abaningi la, ngizokhulula even nase stage ukhozi. Ngiyafisa nje ukuthi ngabe abasakazi, ngabe abaphathi, ngabe SABC, bonke abantu aba okuzokwenzeka beidlulele kuyona le video, ngiyafisa ukuthi bengakuboni mhlambe ukuthi mhlambe ngibeka kabi, but ngiyibeka. Ngoba sekuyiyona option le enginayo le yokugcina. Wonke ama option ngiwazamile kodwa awasebenzi. Ngilapha ke indaba yami la ikhona. Indaba yami isekuthenini nginenkinga. Inkinga yami iqala ekuthenini isuka kulento le eyayisolwa noma kuthiwa ngixhumana nomphathi siteshi woKhozi uMangcobo. Leyo nto ke ihambe yahamba, ihambe yahamba yaze yakhomba ukungicindezela, ikakhulukazi ngasohlangothini lakhe uMangcobo. Ngizosho kanjani na? Ngizoyibeka kanje. Okusho ukuthi ngesikhathi kuthiwa mina ngixhumana naye lento ye-competition yoKhozi, ngawina ngoba ngizwana nawo uMangcobo, uyingxenye yegcwalisa kanye noKhozi uyingxenye yegcwalisa. I think ukuthi leyo nto leyo uMangcobo wayifeel i-pressure yokuthi njengamanje, from now on, ayisekho into afisa ukuyibona ihlanganisa mina mhlambe noKhozi, ngoba mhlambe kuzobe kuqhubeke lezo nsolo. Ake ngikwenzele nje example. Uma kuthiwa ujola nomuntu thizeni, for sure lowo muntu, ingekho lonto, for sure lowo muntu ngisho uhlangana naye, ngikholwa ukuthi ungafisa ukuthatha naye isithombe, because usuke usufuna uprove into ethi akukho nawe la owakwadibana khona lo muntu. Abantu vele sebezovele bethi ingoba vele vele bajola laba bantu, uthola ukuthi ayikho vele lonto, so uzozama ukumgwema vele lowo muntu. So yile nto eyenzakalayo ke phakathi kwami noKhozi as from now, ukuthi umphathi siteshi uzama ukugwema yonke into ethinta igama likaKhuzani kulesa siteshi. So lo nto ngithi ngifisa ukunibekela niyazi. Ngizoqala nje, qala nje, okay, ngizoqala le album le edlule. Ezinye izinto ngizozisho, not ukuthi mhlambe zenziwe uyena uMangcobo, but ngifuna ukuthi ngiyibeke niyibone ukuthi ngikhuluma ngani. Ngonyaka odlule i-album yami ngayisubmitha emsakazweni, le album le edlule, Aliboli Icala. Kodwa lo album leyo ize yaqala ukuzwakala, I think beku April or mangena uMay or kungena uJune. Kunabantu, kunohlelo lwenziwa kuSiyanga Ngoma la khona bakhetha khona abantu ukuthi bezokhuluma ngengoma. Lolu yahlelo bekufika lapha mangabe abantu becela ingoma zami, befike betshela ukuthi cha, ake nime ngaloyo. Bengifonele abahlonishwa besuke belapha, ethi, "Hey, bengithi ngiyofaka ingoma yakho lapha, ayi, kuthiwa wena usudlala kakhulu la, so ke sikwazi ukuyifaka leyo ngoma." Ngiyakhumbula nje ukuthi baningi, baningi nje, angifuni ukubabala ngamagama, but baningi bebe bebethola ukuthi bajikiswa, kuthiwa ngeke loyo, semdlala nje kakhulu. Okay, kwahamba kwahamba, ngizwa umculo, ingoma zami ingadlalwa. Nani niyayazi le ngoma ngayo, akazizwakala album yami kusukela nje uqala unyaka kuze kuzoshaya o March, April. So ngingayicomplain ngoba ngiyena nanomuntu okhonzeke nakho complain, but lokho ngifuna ukusho ngoba ngizokhulula abantu ukuthi bekhululeke, yabo. Kwaya kwaya kwaya, uKhozi lwaye lwasondeza uKing Zoso, umfana nje, insizwa isencane ebukakala igxila kakhulu la, isabalala enkundleni zokuxhumana. Leyo nsizwa yafika yasebenza oKhozini. Ngima ngikhumbula kahle, yayethula izinkulumo lezi zokuthi kwenzakalani kumaskandi ngalo weekend, kwenzakalani lo maskandi ngalo weekend. Leya nsizwa yaye yaxoshwa oKhozini, ixoshela ukuthi ifike yakhuluma ngami, iwufakazi nayo. Yaxoshwa, kwathiwa awukwazi ungafika ukhulume ngoKhuzani leli viki nangeviki ezizayo, futhi uzobalula izinto ezenziwa lokhuzana uKhuzani, hamba hamba khaya. Bayixosha leya nsizwa, yahamba. Okay, ngatshelwa ke mina ukuthi cha, lensizwa beyixoshela ukuthi ifike lapha yakhuluma ngami. Okay, kudlule lapho kuze esigabeni la khona siye sashiwa umfowethu uBK Mchunu kuye ohlelweni ulala ngokuthola uMacingwane. Ngiyaxolisa ukuthinta igama lakho phakathi. Kuye ke kwaya ngokuya lapha ohlelweni uSiyana Ngoma, kwathathwa uTshatha wafakwa khona. Umphathi futhi weKhozi washo ukuthi ngeke amfake uTshatha lapha permanent ngoba uTshatha umngane kaKhuzani. Awu, kanjani, yabo? Bengibuza abantu bethi ubangani nomphathi station, ngoba akufuna ukubona into lesonto enoKhuzana, akayifuna kuyibona. Hayi, siye size sizoqala i-Jam into Soccer, lento yebhola, si partnerishe no SABC Sport, bese sihamba siyocela i-slot SABC Sport, bese senze i-slot during the week, bese sicela ukuthi ngoba ama game angesonto ngakusasa, kanti i-audience yethu thina maskandi i-Saturday, so besicela ukuthi Besifake Saturdays ala bafaka mina no Big Zulu. Ngikhuluma ngento eyenzeka ngonyaka odlule besifaka kuSigiya Ngengoma. But lo nyaka bavuma uproducer bathi no no anginankinga, ngangena uKhuzani no Big Zulu bezokhuluma, umphathi siteshi wathi no more into enoKhuzani, cha, asangakwazi ukukhuluma kuSigiya Ngengoma. Ngabuzwa futhi kwathiwa ubana lo mphathi siteshi ngoba akakufuna ukubona into enawe nje, akayifuna kuyibona. Hey, angangazi, kunabaculi mina abaphansi kwami, bebe phansi kwami kumkhulekelwa noSikweletu, bengagcina bengigcina ngazi noma ngihambisa isihambisa ingoma zabe emsakazweni, bekuthatha isikhashanyana ukuthi bedlale, nabo abafana befeel pressure ukuthi abantu hayi ingoma zethu lapha zingadlalwa yonke lonto leyo. Ngaze ngafika esigabeni sokuthi ezinye izinto engayibalayo ukuthi ngibuka ngazuthi bazogcina bethwala amacala am chain network ayihambi kahle. Angazi, ngicela uningitshele, niyangibona manje noma ngishintshe enye ifone? Kuzwakala kahle njengamanje? Ngicela wayedwa ozongibhalela ukuthi ngizwakala kanjani. Okay. Oh. Siyakubona, okay. Into engifisa ukuyisho, ngiyabona ababhalayo la bathi nake nazwana yini. Cha, akaze akaze nje sibe nalo xhumano naloya mama, angikaze, nawe uyakwazi lokho, angikaze nje ngize ngixhumane naye ngisho ngaphambilini. Umuntu obexhumanela noZuma kukhulunywa ngo-partnership yokugcwalisa, nakhona kwi-partnership yokugcwalisa besikhokha, bebingenziwa mahhala, bekhokhwa, uyabo. So kwahamba kwahamba ke kwafika esigabeni nje bengichazile isigaba sebhola. So ke into engifisa ukuyidlulisa kakhulu la ukuthi ngiyafisa ukuthi ukhozi lungafili pressure engekho, Nkosi yami, ngenxa kamphathi station enkinga nami, mhlambe ke uprove point lokuthi provela ababethi mhlambe siyaxhumana ukuthi cha, sixhumane, buka nomuntu ngimvimba yonke indawo. Kodwa ke I don't believe ukuthi ungalungisa inkinga ngenye. Lento engikhulumayo iqiniso njengoba linjalo, uyazi naye. Nokuthi ke makufika esigabeni la khona engifila khona ukuthi njengamanje ngiyibona ngazuthi ngiyalimala, ngacela imeeting naye nabanye abaphathi nje okhozini ukuthi ngicela ukuza kuyena, ngicela imeeting. I think imeeting ibingo mangabe bengakuyophela uAugust, mhlambe bekuqala uSeptember, ngacela unxamalala ukuthi angiphelezele ngihambe ngiye khona sohlangana nomphathi, ngiyobuza ukuthi konakelephi, ngoba ngibona ngazuthi impela lokhu ngithola nami impukane ziyadlula ziyasho ukuthi hey, lo mphathi akafundi ukuthi lethe indawo lapha lesa station. Okay, khona kudadlanyana kudadlanyana, kodwa kuqala ukuvela kahle manje. Ayi, ngahamba ngayohlala naye, sahlala naye phansi, noZuma wayekhona, nomunye ubaba okuthiwa uNgcoko osebenza khona okhozini, kube usisi uphelo bese khona kokhozini. Safika sahlala imeeting, ngambuza ukuthi konakele kuphi. Ayizange iphume impendulo, kodwa le ka King Zoso wayivuma, washo futhi ukuthi akuvumelekile emsakazweni ukuthi umuntu akhulume ngento eyodwa. King Zoso wakhuzwa ngokuthi akayeke lokho ekhuluma ngokhuzana, waqhubeka so kukhuzwa emremuva. Wayivuma yena umphathi, yeah. So ngakhuluma naye, ngamcela ukuthi cha, uma kunenkinga ngicela ukuthi angidlulisele, ngoba ngifila khona into engiyifilayo ukuthi manje ngibona ngathi khona la engixoxoxobeka khona, and ke uma kushawa kumuntu osuke engezubonakala noma eshawa abantu nabo ababoni, cause angitetemi, so ngikhuliswa ngokutetema, so akukho lula ke mina ukuthi usheshe ubone ukuthi kunenkinga la. So isizathu esenza ukuthi ngize la public ngizoyikhuluma, ngoba sengikhulumile naye, ingoba inhloso yami bengekhona ukuhlambalaza. Futhi phela mina ngumuntu olandelwa abantu abaningi, ama Blue Nation agcwele all over, kumele ngishare nawo ukuthi ngikuphi la engikhona, yabo, bengaboni bona izinto zenzeka, bengazi ukuthi betha mhlambe nale ndoda ayisi update ukuthi kwenzakalani, yabo. So bayadinga abantu ukuthi ubatshene ukuthi kwenzakalani so that bezokwazi ube understand. So kutheke mangabe, so I think Umphathi, nkosi yami, wathukwa, yabo, wathola inhlamba, so akafisi ukuyibona ekuleyo nkinga again. So u decide ukuthi ke azame ukuthi ablock whatever ethinta igama lami kulesa stage, right? Of which anginawo amandla ukuthi mhlambe leyo ngayilwa kanjani. Ukuthula, ngisengithule kakhulu, ngingayikhulumi lento le. Manje ngiyabona ukuthi abantu bazogcina bengayazi iposition yami, ngoba ngiyabona kunabantu abathi, "Khuba, khipha qho, sikufake ngomeni yonyaka, uhlukanisa unyaka kube once." Ngibuke nje abantu abazi, nkosi yami, ukuthi kwenzakalani. So into eyenzakalayo ke ngila ngikhona, kunengoma engiyikhiphe noJumbo ethi "Noma Ungavala Yena Uzovula". Leyo ngoma, abantu bawufakazi, mangi-wrong akangitshela oyedwa. Yahanjiswa, ikhishwe ngoSeptember uqala, yahanjiswa emsakazweni, iqeda lokukhishwa la namhlanje akazizwakali emsakazweni, akaze zidlale. I'm not sure ke ukuthi abakhiphe after September bakhona yini selizwakele. Mhlambe ngawukuthi ke ayikalalelwa ingoma esaphithwe ngoSeptember, mangabe nazo ingakazwakali mhlambe. Mangabe kodwa sezizwakele, ikhishwe after labo, cishe inhlanhla yabo. So uthe suka lapho umphathi walokhuza wazo gijimela ukuzovimba. Angithi uyalalela, uyezwa, uyabuka bene social media, uyabona ukuthi ngizokhipha ngiyi-15 November. Wagijima for the first time umphathi, egijima eyoshuthi ifisi yavala kusasa, yabo, uzokhipha after la akangenele i-top 10. Right, why ngisho njalo? Uningangizwa kabi, kube ngathi ngithi ngikhalela indaba zo top 10. No, ngisho ukuthi mphathi nokhozi, ningaze niyixake nize nivimba abaculi. Kunabaculi abaningi kabi abasazo abasazo release futhi abazokwenza ingoma ezizothandwa abantu. Bakhona naba releasile after uNovember, uOctober lo bekuvalwa ngawo, abazokwenza ingoma ezithandwa ngabantu abadinga ukuthola ithuba. Noma ke umncintiswano vele kuwabalaleli, abalaleli abazodinga ukuthi bethole ithuba lokuthi ingoma zabo incintisane emsakazweni wethu. So ningaze nihambe nivala, nivala, nize nithi mhlambe nivalela mina. Mina unyaka ngishayile khona lapha estation, izwe libuka lapha, ibalo ziyanitshena. Ngo2020 ngawushaya unyaka, ngo2023 futhi ngawuphinda ngobhabaza. So ugijima uhamba uvala ukuthi uzokhipha, uzokhipha lutho. Uthe umphathi mayivala, wamemezela ukuthi emsakazweni ingoma ukuze qualify kumele kuba ukuthi iyavela kwi-system yokhozi, ukuthi iyadlala emsakazweni. Okwesibili, leyo ngoma iya ingoma enjani ezobe ivotelwe ngabantu. Okwesithathu, kube ukuthi ingoma ephakanyiswa abasakazi. So ke angazi ke noma kule engiyenze noJumbo still, njengoba ingadlalwa, mhlawumbe kufuna ukuthi ishawe leyo criteria kuze mhlawumbe ingakwazi ukuthi incintisane lapha kuleyo mncintiswano. So ngibona ngathi kuvaleleka abaculi ngokungenhloso. Nani, inkosi yami, nithi ngizama ukuvimba. No, ningangivimbi. That's why ngithi mina la namhlanje ngizomemezela ukuthi umncintiswano yokhozi, ngokusemthethweni ngizomemezela nje imncintiswano yokhozi, angeke ngisakwazi ukuthi ngiyingenele, ngoba ngifile ngazi ukuthi kune pressure ekumphathi stage ukuthi mhlambe kuncintisana noma mhlawumbe kugcina kuyini umuntu oyedwa. I do understand ukuthi, ngiya understand ukuthi ngine following, abantu bayangithanda kakhulu. Vele uma umncintiswano la kumele kuvote khona, ngizowushaya lo nyaka, unyaka nonyaka, sathi uyathanda noma awuthandi, vele. So ukuthi mhlambe uthi ukugijima uzovimba ngo-October, uzovalela abanye abaculi abasazo-release. Uma uzokhumbula ingoma enjengoma leningi, ingoma ezakhishwa la ko-November 20 bani, ngo-November zahamba zancintisana enyakeni. Kusho ukuthi wonke umculo ongakakhiphi njengamanje, from hip hop, from afro pop, gqom, kuphi kuphi, abalandeli abasezolithola, abalaleli abasezolithola ithuba lokuthi befake ingoma zabo, ngenxa yokuthi mhlambe nibona ukuthi uma ningi nibavulela abafowethu, nizobe nifaka ukuthi mhlambe kuphinde umuntu. No, mina njengoba ngikhona angisoze ngaba proud ngokuthi kube yimi ngedwa, yimi yimi unyaka nonyaka. Angisoze ngaba proud. Nami ngiyayidinga i-competition, ngiyayidinga i-competition, because ngigcina nami ngibhoreka kahle kahle, ngigcina ngibhoreka. Akekho umuntu ongafisa yena ukuthi Kuhlabane yena nje unyaka nonyaka, kuhlabane noma njalo uma kuthiwa na top 10 ngena mina, because vele ngizongena if kunengoma ekhona engiyireleasile. Vele bazongifaka abantu baningi, vele bazongifaka imakufaka amalokuzana ama SMS. So ngeke ngibe proud ngokuthi nakulonyaka ngizongena, nangonyaka ozayo ngizongena. No, kunabaculi abaningi, ikakhulukazi emaskandi, abasebasha okumele abantu benikezwe ithuba lokuba empowerisha. Ngingakhuluma abafana abancane abanjengomjolisi, omafikizolo, baningi abafana, iy'nsizwa ey'khona, omaganga bashaya ingoma. Lo mfo oshaya le ngoma ethi uma umthanda dlala ngawe, leya ngoma maye wayithinta leya mfo, ugcwala izwe lonke, unyakaza wonke umuntu, yabo. Lezo nsizwa ziyadinga nazo ukuthi zithole ithuba lokuthi abantu benikezwe ithuba lokuthi lezo ngoma bekwazi ukuthi beyivotele. Angeke nami ngibe proud ukuthi njalo uma kuthiwa na-top 10 Yokhozi kumele kufakwe uKhuzani, njalo uma kuthiwa na-top 10 kumele kufakwe, as if manje umculo ungami kamaskandi. No, umculo kamaskandi awungami, ungabafowethu bonke abawuculayo abadingayo abalaleli ukuthi benikezwe ithuba lokuthi nabo bevotele ingoma zabo zingene lapha. Nanokuthi siyashiyana la kumaskandi, kunabantu abanabalandeli abaningi njengami, so uma kukhona into evotela vele leyo nto ngizongena. So kumele lokhu ukwazi nje ukuthi kusho ukuthi kahle kahle ungafuna ukuthi kunyaka nonyaka bonke lamanye ama-genre asophinda lithola ithuba lokuthi ahlakahlukanise unyaka, ngoba kuzofuna ukuthi uma ngabe ngingena lapha ngiyangena nami, yabo, njalo ngiyangena, njalo ngiyangena. So nami lokho angenzi ngibe proud, njengoba ngishilo ukuthi angenzi ngiyigqaje. Lo leli thuba leli lidingwa noma ubani. Abaculi abaningi balidinga, balidinga bakamaskandi, balidinga begqom, balidinga begospel, balidinga, wonke umuntu uyalidinga. So manje makuzohlezi kuyimina engihlukanisa unyaka, kuzogcina sokungana sanomsoco, njengoba ubona iligi nje, iligi ukuthi kade amaqembu agcina ukuyithola mhlambe waze waphela 10 years amaqembu, noma mhlambe 8 years ithathwa i-team eyodwa, gcina iligi ingasenawo umfutho noma ingasenawo leyo njabulo nje ebakhona. So into engizoyisho la ukuthi cha, incintiswano yoKhozi angizukwazi ukuyingenela kusuka manje. Ngifisa nikhululeke, Ukhozi FM, ngicela lukhululeke, lukhululeke phakathi enhliziyweni, nkosi yami, ungavalela abaculi. Abaculi nibanikeze ithuba, nkosi yami, abalaleli bekhethe yonke ingoma abayifunayo ukuthi ingene, ngoba lento ngiyazi imthe iqali lento. Ukhozi belivamise ukuthi ingoma ziqokele ku 15 December, i-announce le ko 19 December ukuthi abantu abavote, but ngabuka ukuthi after ngihlukanisa unyaka bafila that thing ukuthi ayingeke kuzokwenzeka kube umuntu oyedwa, yabona, kuzokwenzeka kube umuntu oyedwa. Asivele bebevamise ukuvala ngolwesibili, mina ngikhipha ngolwesihlanu, yabo. Ngithi awubheke Ukhozi uyitshethi ngifuna unyaka, yabo. So ngiyafisa nje ukuthi ninikeze abaculi bonke ithuba nabo, nkosi yami, beparticipate. Le nto yenu yokuhlukanisa unyaka inhle, ngeke ngiyisole, inhle, iyalikhulisa futhi i-artist kakhulu. I-artist ne-artist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka, i-artist ne-artist iphupho lalo ukuhlukanisa unyaka. Uma ngabe ningakuthola enhliziyweni zenu ukuthi lento engishoyo nithole, nithole enhliziyweni zenu, bavuleleni abaculi, bavuleleni abaculi, bavuleleni abaculi. Lento yokuthi nivala nje ngeyi-31, leya nto, nkosi yami, nanimaka mina nazi nathi nivala ngeyi-15. Kwathiwa kuvala ngeyi-15 ukuqoka nge-Friday, ngathi ngosuku engilokhuza ngayo. So ningana stress, bengekho nje kulento yonyaka, bengekho. Kube kuthiwa mina bengifuna ukuhlupha, bengifuna ukuhlupha mina, bengizohlupha. Ngiyayihluphela, ngiyazazi ngiyahlupha nje. So wonke umuntu bemincile ukuthi lazo Khuzana kazohlupha. No, angihluphanga, angihluphanga, ngiyekile. Kanti hayi, ngiyeke ngoba mina bezongithatha mina ukuthi bengifuna umntana, bengigugula nje. Hayi, isilwane phela, uyabona yena ukuthi isilwane sesimehla bomvu. Buka la, yabo, isilwane la. Mawungibuka la uzoxhopheka, mawungabuka la amehlo uzoxhopheka, yabo. So isilwane lesi bengizonithatha nje, yabo. So nje ivuleni ingoma kaJumbo okhozini, ningayivali ingoma kaJumbo. uNkulunkulu wami, ivuleni ingoma kaJumbo, akafune enyaka, ivuleni nje, ivula. Akaze asho ufuna unyaka, akaze nimbone campaigner. Msana ukuvala ingoma kaJumbo ngoba nisaba mhlawumbe ukuthi kuzothiwa ifuna izophasa icriteria yokuthi ikhona kwi-list, iphasa icriteria yokuthi ivotelwe abantu bami bese. No, nina yenzani nini uhlelo lwenu ngaphakathi ukuthi manithi umuntu osekwahlukanisa unyaka mhlawumbe akahlukanisa unyaka for the next 5 years, ukudedela abanye mhlawumbe umuntu enikena nezithuba wangena, mhlawumbe nenze izinto ezokwenza ukuthi zidedele amanye ama-artists nabanye abantu. Njengoba ngisho, umaskandi awungami, awungami nje umaskandi, ungabaculi abaningi abahlukahlukene. Angeke nami kungichaze njalo ngonyaka kunominatwa lokhu ngene top 10, njalo ngonyaka lo ngene top 10, njalo ngonyaka lo ngene top 10, becindezelwe abanye abaculi abancane abangenayo following. No, lokho nami ngeke ngihambisane nakho. Ngiyafisa ukuthi abaculi bekhule futhi, ngoba nami ngakhula, nami ngiyingane yoKhozi, ngikhuliswe uKhozi, ingoma zami bedlala kuKhozi, nginikezwa ama-interview oKhozini, ngenza yonke into oKhozini. Ngeke ungichaze ukuthi uma kwathiwa na unyaka sokumele kududu njalo, votani bantu, na unyaka votani ba, hayi, no, yabo. Mina ngishaya ikhanda nje, ngihlehle, ngime lapha emuva, ngikhuphulela isiko sami bese ngiyimela lapha emuva, yabo. Yabo, leli bhilidi lase Dubai lithiwa yini? Le bhilidi lela elithi ukudlula wonke amabhilidi emhlabeni. Kuthiwa lela bhilidi ligade ukuthi uma kwakhona izwe liyoke lithi likhuphula ibhilidi kancane nje liyabadlula liyanyuka naliyedlula. Nginjalo-ke mina. Ngifike ngithi 1 bese ngima lapha. Makuthi kuthi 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 ngithi 2 bese ngihlala ngime lapha. Makuthi kuthi ngoba khona mina into uma ngifuna vele ngiyayifuna nje. Futhi abantu abangilandelayo bayazi nabo ukuthi mina angingeni la ngisuke ngikhona kuthiwa ngingenela ukuthi ngizoshawa. Ngishawe. Kuthiwa ukhuza nihluliwe. Uhluliwe. Hayi lutho angeni mina bangabe ngisentweni. Wowazi ukuthi ezami ziyazi ukuthi ukhuzani suke engenele lonto ukuthi uyowina. Bayazi ama Blue Nation abantu engayiphela uNkulunkulu abangithandayo abangivotelayo ngayo yonke indlela ukuthi belokhuze. So ngizocela nje ukhozi ukuthi ake liqaqele abalaleli bethole ithuba. Kuseza abaculi laba sezo release. Aseza abaculi abasezo release baseyituda abanye as we speak. Yabo bazo release kuzoshaya kuphela lenyanga le lenyanga le bereleasile abaculi then banikeze abalaleli ukuthi abasho ukuthi babone ukuthi ningalokhu nivala umuntu obengashongo ukuthi ufuna ukungena yabo ngoba njengoba ngiwa ngintshela nje ukuthi wangitshela umthobisi ukuthi kugijinywa nje kuthiwa guququ kuthiwa kuzovinjwa mina yabo yabo uyakhala umphathi ukuthi inkosi yami lento unyaka sizoyenza kanjani ngoba phela ukhuzana nabantu bakhe yabo. Namuzwa umphathi ekhuluma lapha la okhozini wafike washo hamba niyobheka i-video lapha elungeni ku-Facebook okhozi uyasho umphathi uthi nkosi yami siyacela ningavoteli umuntu votelani ingoma ningavoteli umuntu. Uyakhala umphathi ukhathazekile sizwe sasemzansi ukhathazekile umphathi wokhozi nina uthi nina niyavota nina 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 uyathukwa yena nina niyavota nina ileya criteria uma uthi abantu abavote abantu vele bazovota. Unfortunately ke nje ke ukuthi futhi vele lapha kwi top 10 mawufaka uMaskandi nje owazi ukuthi uMaskandi uzowina. Lokho nje okwazi ukuthi unyaka uzohlukana ngoMaskandi. Yabo. Okwazi unyaka unyaka uzohlukana noMaskandi. Konje ithini leya ngoma leya? Ithini? Ithini leya ngoma leya le le yabo number 1 yabo number 3. Ithini bani? Nkosi yami. Ithini leya ngoma? Khona leyo ngoma leyana ethini? Aningibhalele le ngoma. Anibhalele leya ngoma le yabo number 3 lapha le kwakuthiwa iyona ofuneka ihlukanise unyaka. Le yokuza lapha ethini manje? Cha angisekho into zokuhlukanisa unyaka ngane zakwethu sengihlale sengithethe umhlala phansi. Mhlawumbe unyaka sengawubhoboza lapha umhlobo wenene. Ngiqunsuke lapha kwikhakhasi. Yabo. Kodwa nje ukhozi ngichase ngoke ngawubhoboza unyaka bakwethu cha sengugobozile. Abafethu hayi kabi. Ubhobozile lo nyaka. Umphathi uzogcina sethi hey umuntu okahlukanisa unyaka kadlala lokho zini umthetho yabo baba ubambekile yabo. So ngiyacela ngiyacela ama Blue Nation angena umuntu wenhlamba nayo yonke into. Mangiqeda lo live anginithumi ukuthi ngicela niyothuka isiteshi ukhozi, anginithumi ukuthi ngicela niyothuka uMangcobo, angiphasisi lokho, angihambisani nakho. Mina nginitshela ukuthi lento yonyaka no ngicela ukuyiyeka ngoba ukhozi luzoze luvimbe abaculi abaningi abafuna ukuparticipate ngoba mhlawumbe luthi lomaka mina ukuthi mhlawumbe ngalokho ngibuya ngizohlukanisa unyaka. Ofithi iphuzu elivalid lishoda nje ukuthi bona bele address kahle ukuthi no umuntu osifike wanqamula unyaka sicela ngawuhlukanisa unyaka mhlambe for iminyaka elandelayo 3 or 4 or 5 or angangeneli yabo kungenela abanye ngoba ngisamile ekuthenini baningi omaskandi abalidinga kuleli thuba baningi bayazi nabo futhi abalibhekile but abanye abanayo following noma bethi bayakhankasa abanakiwe kodwa ingoma zabo ziyathandwa zishaya ama views amaningi kabi ziqopha umlando left and right but abanakiwe yabo abanakiwe ngoba i following injani ayiqualify. So ke mina ngebutho lami le Blue Nation mina ngicela ningincenge nje ukuthi nginike namavoti onje ayingeke. Ngeke nina nenza imali nina ngale nto ayingeke. Ikhona uma uthi uyabala lapha hey izavoti ezaphathi hey usho ukuthi ukhozi lahamba no 2 million rand hey akushiya nama cricket hey oh hey zobona khona senza kanjani no donation sizoyicoca ukuthi khona nizobaxhasa ngevoti lethu noma kodwa engifuna nikwazi umuntu ezomxhasa ngevoti uzowina obvious. ozowina. Ya, angichomile phela mina. Cut. Ya, bafowethu, ngiyabonga kakhulu ithuba. Ya, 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 ya. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabona abantu balohleka kangaka. uMarustan, uLungisani Marustan. Ya. So bengizokhulula nje bafethu ukhozi nabamaphepha, ningakhulumi into engayishongo la. Ngizokhulula Ukhozi FM ukuthi cha, umncintiswano Ukhozi ngeke ngibe ingxenye yawo, ngeke ngisaba ingxenye yawo. Abafowethu abakhululeke, bengalo becingana nami. Uyabo nje, ngingafonelwa insizwa yangakithi lapha na esebenzisa isandla saka left, ade okuthule, okuthule nje, okuyo okuthi nkosi yami, okuthule nje, ukubayeke noma abanye amasikandi asangenele ngoba siyavuma, kuyawina, siyavuma, yabo. Yes, so yeah, bafethu, bafethu, umasikandi awube munye, umasikandi othando, umasikandi siyawuthanda, abalandeli bakhona ngiyabathanda bonke, ngiyanithanda nje bonke. Akukho ke ngikushilo la okuphoxayo noma kubi, ngoba ke nginebhadi senizongiphendukezela izinkulumo ke, ningisongele, ningisongele inkulumo. Ningakhohlwa ke bafethu, i-album iyaphuma ngolwesihlanu ngomhla ka-15. Abantu abahambe beyo hawu kanjani, akusayiwa ey'tolo, abalindele ngedatha, ngedatha labo. Ngizo-release ama-online stores, angizo-release kuma-social, angizo-release kuma yini le, ama-physical ya, awuzokuba bikho ama-CD, awuzokuba bikho ama-USB. Ngizo-release nje ngilapha ku-online kuphela. Hamba ufike uyitholele ezakho. Ngomsombuluko ngidedela ikhava bafowethu. Ngolwesibili ngidedela, ngolwesibili ngidedela uhlu lwengoma ngolwesibili ekuseni. Ngolwesithathu ngidedela i-promo ezobe inonjinji kanye no ngolwesine bese nginidedelela ingoma nje yodwa. Sisentabeni lapha esike sivamise ukuginqa khona amatshe, sinezinsizwa lapha olokhuzana, yabo. Kusasa ke kusaba phela sihlangana lapha kwizibonele ekhaya elisha. Uyangikhumbuza lapha u ubani lo? Ya, uyangikhumbuza, ngisabonanga e-Cape Town ngizobe ngikhona, ngizoshaya ingoma, kuzobe kumnandi, kukuhle, kudelile bafowethu. Asihlangane khona, ngizobe ngikhona bafowethu. Halala, halala njalo, ndiqhubeke njalo. Nginifisela inhlanhla, nginifisela impumelelo ngaso sonke isikhathi. Inibingelele ngane zakathu. Welcome back to Chef The Soul TV News. Welcome back to my YouTube channel. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. Don't forget to comment on the section down below as well. So I've been looking forward to le video le, yabo, engike ngezwa ngayo then because bekuyi live lo, yabo, noma singebona abantu ke abalandelela kakhulu indaba ke zomaskandi, kodwa we know especially ke udaba ke lakhe uKhuzani, udaba lakhe ke uMthandeni, ukuthi ke bayimbangi kangakanani, yabo. So even ngisho iy'ngoma zabo, ngendlela ke ey'dlalwa ngayo, so sagcine ke nathi ke singabantu ke abagaxela kakhulu ke ekuthenini ke siwu-follow-e lo music lo, indlela ke nawo usu-evolve ngayo njalo njalo. So ngiyabona la kulo live lo, yabo, ngithi angiyibuke le video. Angiqalanga ngayibuka okokuqala, then ngase ngathi angiphawule kuyona, but ngiyibuke more than once, yabo. Ngase ngithi-ke ake ngi-pick up-ke izinto-ke ezama-highlight-ke, kodwa ey'khomba ukuthi-ke zama-offside futhi at the same time. Yonke into-ke ayikhulumayo la uKhuzani, I feel like okuningi kwakho ukukhuluma out of ukuphatheka kabi, not ukuthi-ke ukukhuluma-ke kusukela enhliziyweni yakhe, yabo. Baningi, okokuqala nje ngizoqala nje ngento eyodwa. There are so many artists asukile ahamba ayocela usizo kuKhuzani. These artists are for umaskandi, uyabo. Not only for umaskandi, I'm sure akhona ama-artist futhi again, even though ngeke ngiwabalule ngamagama nani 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 nani, yabo. Khona ama-artist ahlubile ekuthenini-ke abe ney'nsiza zokukwazi-ke ukusebenza. Lawo ma-artist esikhathini esiningi are very talented, they are very creative, yabo. These artists are the ones entshontshwa kuwo iy'ngoma zawo, entshontshwa i-art yawo. I'm not saying ukuthi-ke uyena direct owenza lokho, but then ama-artist lawa amakhulu asaziwayo iwona enza leyo nto leyo. Ngeke ngawabalula ukuthi obani obani nobani noma ngoba kwenzeka kuyona yonke indima yomculo. Kwi-hip hop uyakuthola lokho, kwi-afro house nakuphi nakuphi uyakuthola lokho. Kodwa-ke into egcina yenzeka ukuthi lama-artist once a-gain-a i-spotlight ngenxa yokuthola usizo from abanye abantu, Ayaqala aku-expose lokho ukuthi-ke kunobani nobani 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 odumile owaziwayo owusaziwayo engahamba ngayofuna usizo kuyena, then kodwa ngangakwazi ukuthi ngilithole usizo kuyena, kunalokho wangikhaphela ngaphandle. Ngizokwenzela isibonelo njengoMafikizolo. UMafikizolo kune-interview engike ngambona kuyona-ke ebuzwa even nasereyidweni mayebuzwa nge-artist-ke acabanga ukuthi angasebenzisana nayo, each and every time uthi ayikho i-artist enkulu, i-artist e-bigger than yena acabanga ukuthi-ke kumaskandi ufisa ukusebenzisana nayo. According to my assumption, there are reasons ukuthi-ke why ezesho kanjalo. Ehamba kunawo wonke phambili ama-reason ukuthi-ke ama-artist amakhulu awatholakali kalula and futhi-ke uma kuwukuthi ayabona ukuthi uzoba i-competition kuwona, they make sure ukuthi-ke bayakucindezela ngayo yonke indlela angakwazi ukukucindezela ngayo. Le nto iyenzeka nakubantu abasebenzayo mhlampe ey'ndaweni ey'hlukahlukene, different departments, it's either i-private organization or private sector, but umuntu omfice lapho owumphathi lapho if ever ekubona ukuthi-ke you are doing something angakaze ayenze yena to improve leyo organization or to improve leyo department leyo, they see bona-ke i-competitor, they see i-threat towards wena in order for them ukuthi-ke bakwazi ukuthi beqhubeke behlale kwi-position yabo, bazokwenza ngayo yonke indlela ukuthi bekucindezele, bengayi-approve izinto zakho even though zi-valid. Ile nto eyenzakalayo naku-music, ile nto eyenzakalayo nakubona oKhuzani laba. Umbone kule simo nje, it's not because-ke uyathanda, yabo. Ubekwa kule sigaba akusona njengamanje, le sigaba akusona yinto vele yena ngokwami mina ukubona, ungayibekela nawe umbono wakho but then ngokombono wami yinto vele yena akade engaboni but ekade eyimemela yona yonke le minyaka, yabo. Kuze kwawunyaka odlule, unyaka odlule, ngonyaka odlule wenze kwa-worse cause even ngisho ingoma eyahlukanisa unyaka, iqiniso lithi kwakungamele ihlukanise unyaka, yabo. Ngokwama-stats ngempela ngempela uma uthatha ukubheka, yebo yena unembangi yakhe when it comes to music, ababanga naye ukuthi okay mina ngifuna ukuba u-number one, hhayi mina ngifuna ukuba u-number one. U-right lowo mdlalo loyo but akungabe angingaze kodwa kukhombe ukuthi-ke sekunokwenzelela, uyabo. Kwi-platform futhi nakhona okuyiyona platform ethenjiwe, uyabo, cause u-S_A_B_C, Ukhozi, lawa ma-platform lawa athenjiwe kakhulu abantu. If ever abantu sebekwazi ukuthi-ke babone ukuthi okay, kahle kahle-ke Ukhozi luyasifeyila no-S_A_B_C uyasifeyila, thina le nto le kahle kahle akuseyona eyethu, eyabantu abathile. That means sekweyama-stakeholders afana bebodwa nje, yabo, sekweyabo bebodwa, thina nje we are just there to support. Njengani? Njenge-public, we are just there to support. Akusekona ukuthi-ke thina sizenzela into yethu just to be happy, yabo. Sesijabulisa bona kanti ibona ekumele bajabulise i-public because le nto le eye-public, is not for them. Into ezithatha uKhuzani imlethe la ukuthi-ke umphathi ngokwakhe inkulumo yakhe yonke into I'll refer, yonke into engiyishoyo I'll refer back to inkulumo yakhe akade eyenza njengoba-ke kade ku-live la. Uthi yena umphathi ukhomba ukuthi-ke akathandi ukuthi aqhubeke nokungenelela ini ey'ngomeni zokuhlukaniswa konyaka. Uthi futhi-ke kumakwa yena njengamanje ngoba kuke kwenzeka futhi wamakwa before ukuthi-ke yena mayezokhipha njengoba kade namanje ezokhipha i-album, uthi-ke le album ubezoyikhipha mhla ka-15, ngomhla ka-15 kuthiwa usuku lokugcina loku-submit-a iy'ngoma ey'ngakwazi ukuthi-ke zingenelele ukuhlukaniswa konyaka. Yinto eshiwo uyena le ukuthi kahle kahle umphathi wesiteshi, that means if ever njengoba ethi umphathi wesiteshi, kushuthi isiteshi sona uqobo isona esimaka yena uKhuzani. Kahle kahle kushuthi isiteshi sithi uKhuzani kahle kahle asimfisi, yabo. When you assume, when you look at the way izinto ezenzeka ngakhona nendlela yena asho ngayo, usho khona ukuthi-ke kahle kahle isiteshi into esifeyile kuyona sona ukuthi-ke singakwazi ukusetha ama-rules, yabo, ama-rules azokwazi ukuthi abe fair for everyone cause now usebona ngathi-ke yena ku-unfair for yena, kodwa yena akasho ukuthi ku-unfair for yena, uthi-ke ku-unfair for laba akade besazokhipha abanye, yabo. Yena uthi-ke hhayi use-right ngokuthi engangenelela ingoma yokuhlukanisa unyaka, kodwa ukube i-album ibiphuma and futhi ingekho yonke lento Do you think ukuthi ubezokusho lokho akushoyo noma usekushiswa inhliziyo ebuhlungu yokuthi-ke ngeke vele asakwazi ukuthi-ke angenele just because-ke ama-rules ashintshe ngalesikhathi engalindele, therefore wakhahleleka kanjalo. Wesiphathi-ke imbangi yakhe lapho ingoma yayo yenza amawololo. Ngikhuluma ngengoma le ilentuzana iGucci, yabo. Yenza nje enye into ongakaze uyibone kwi-history kamaskandi wala e-South Africa, yabo. Ngoba ngisho emehlweni uyabona, even ngisho ukuqala nje kwakhe inkulumo yakhe ukuthi okay, this person is not happy, yabo. Engakakhulumi nje, ungakezwa ukuthi uzothini, uyambona ukuthi okay, akajabulile. Umphathi woKhozi ngabe u-wrong yini mayethi-ke noma mayebona ukuthi okay fine, lento le yokuthi-ke like kuvotelwa ingoma just because eyikasibanibani, not ukuthi ingoma ivotelwa ngoba imnandi as kwakwenzeka before. Before bekuvotwa, okay fine, ingoma ihlukanisa unyaka, kube mnandi, kube njeyayana, impilo iqhubeke. Hhayi manje lento eseyenzeka la ukuthi oh, sekunoma-Blue Nation, Red Nation. If ever kuwukuthi-ke wena ukhiphile noma ibheda kangakanani ingoma yakho, kumele ihlukanise unyaka. Into eseceleni leyo, into futhi-ke engicabanga ukuthi-ke abantu nje base-South Africa siyakhumbula nangalesi khathi kuhlukanisa uhlu ukuthi nje kwamangalwa nje ukuthi kanjani manje, yabo. Leyo nto leyo vele ibibulala indlela even noKhozi nje isithunzi salo, yabo. Ivele nje sashona phansi because incane into ebulala isithunzi sento enhle, yoniwa yibo futhi yibo. Cause yena njengoba ekule simo njengamanje, akekho umuntu ombeke kule simo ngaphandle kwakhe, uzibeke yena uKhuzani kule simo akakusona namhlanje, yabo. Okokuqala nje, uma uyi-artist you focus kwi-art yakho, awugxambukeli kuma-departments ongangeni kuwona, wena focus-a kwi-art yakho. Okay, you are entertaining abantu, uyacula, wenza yonke leyo nto leyo, focus-a kulokho. Musa ukusuka kuloko then wena uhambe uyoba u-organizer, same time uhambe uyoba yini yini, yabo. Uhambe uyo-engage-a namalentuzana nama, that the reason why kukhona abantu abanama-manager. Uhambe uyo-engage-a nabantu abaphethe imicimbi kwezinye iy'ndawo, imicimbi engakuthinti wena. Yes, ungayihlelela umcimbi wakho as i-artist, but not ukuthi-ke manje uhambe ugxambukela yonke indawo. Of which I feel like yena ubegcine ekwenza lokho, yabo. It's not a bad thing ukuba ne-relationship nabantu abasebenza kwilentuzana kuma-radio stations, but you are building a bad reputation if ever wena futhi usuwumuntu othenga, yabo, noma othengisa ilentuzana izinto zakho, iy'ngoma zakho usufuna kube yizona ey'dlalwa kakhulu, ufuna ukuwina yonke into wena eqhamukayo, uyayithenga, uyayikhokhela ukuze uzokwazi ukuthi-ke ube umuntu ogcine ewina ngalokho. People are assuming lokho. Yinto vele naye ekugcine kuba sobala, especially ngengoma yangonyaka odlule, ekugcine kuba sobala ukuthi okay fine, lo muntu lo kunezinto azenzayo behind the scenes. Thina sazi ukuthi kuwinwa malini kulentuzana ku-Khozi FM, sazi ukuthi kuwinwa u-2 million. Abanye bebazi ukuthi kuwinwa u-1 million. But mina ngayibonela imali encane kabi uKhuzani ayamukela laphaya. Uma ungabuyela nje back lapha kwilentuzana kwi-cheque yakhe le. Ngayibonela imali encane kabi. Mangingaphosisi kuze kusho yena ngomlomo wakhe la uthi u-2 million iningi kabi imali ewinwa uma uhlukanisa unyaka. But yena-ke ngenkathi-ke ethola i-cheque kwakuwu-2 million yini. Hamba oyi-check-ela ubone ukuthi ubuye u-comment-e la kwi-comment section ubone ukuthi kwakuwu-2 million yini, yabo. Yiwo wonke ama-red flags lawo. Siyayibona ingoma kaJumbo ukuthi okay fine, mhlampe-ke ivalelwe ngenxa yokuthi uJumbo u-feature-ishe yena. Nalapho futhi wenze elikhulu iphutha, uthi ingoma uthi uyena ingoma yakhe la yena anoJumbo, uthi ingoma yakhe. Akuyona ingoma yakhe, yena he is featured by uJumbo, yabo. And noJumbo futhi wenza into elentuzeni eseceleni kakhulu. Mhlampe wayengathatha elinye i-artist because already ubonile ukuthi-ke uKhuzani abantu at this point ingoma kaJumbo ibingaba ngempela sohlwini lwabantu lwey'ngoma ngempela ngempela-ke ebezingaba kwi-top ten, yabo. If ever kodwa ubefake elinye i-artist mhlampe lawo umaskandi, uyabo. Cause nabo as i-gospel bayasaphothana. Maningi kabi ama-artist e-gospel abephuma la ko-number 2, number 3 kwi-top 10 yokuhlukaniswa konyaka without involving abantu abakwi-spotlight nabantu abasolakala ngezinto ey'thile njengabo oKhuzani. Into akumele ayenze yena ukubuyela, yabo, ayikho into emnandi njengokuhlala ulaphaya down down to, yabo. Ungaphakameli abantu, ungaphakameli yonke inhlobo yama-fans ukuthi laba basaphotha omunye umuntu nabo bathande njengoba uthanda ama-fans akho. Ungahlali ungabakhapheli abantu ngaphandle because I feel like enye into abeyenza yiyo leyo. Yebo, yona inhlamba akanayo kodwa ulimi lwakhe liyalontuzana, luhlakazekile, luhlakazekile. Uma ekhuluma akakwazi, yabo nje kuyimanje uyakhuluma uyabhuqa, uyahleka, yabo. Uyakhuluma uyahleka yena kade asebhakraza ingoma yonyaka wara wara, uyakuhleka konke lokho, yabo. As if-ke umphathi woKhozi ubekhuluma into e-wrong makuwukuthi-ke yena ufila kanjalo. I don't feel like umphathi woKhozi ubekhuluma into e-wrong, yabo. Into e-right impela leyo. Baningi abantu akade bey'buza ukuthi hawu, how come uKhozi ngempela ngempela lugcina lwenza into enjengale. Ngempela ngempela wonke umuntu osoKhozini akakwazi ukucabanga ngaleyo ndlela ukuthi akukho ma-rules angasethwa. Ngizokwenzela isibonelo nje njengakwiGagasi FM, each and every year ngoDisemba kuba ne-competition eba nemali nesamba esithile semali. I think before bekuwu-100,000, I don't know ukuthi manje sekwaba yimalini. Kodwa into eyenzakalayo laphaya ukuthi mowuke wayingenela leyo competition ngonyaka olandelayo awukwazi ukubuya uyingenele leyo competition leyo, wabo. Mawuyiwinile awukwazi ukubuya uyingenele ngonyaka olandelayo. Let's say uyayiwina this year, next the following year awukwazi ukungenela leyo competition leyo. Yiwo wonke ama-rules naye uya uwufakazi waloko ngoba ngivumelana naye kade kusho khona manje la kuyona ividiyo ukuthi-ke kumele kube kanjalo, yabo. Ukusho kodwa ngoba sekwenzeke lento eseyenzekile kuyena. Sonke lesikhathi ubengakusho ngani, even na last year wayethuleleni, wayengakusho ngani. Ekuqaleni konyaka le ngoma yakhe eyahlukanisa unyaka iqhubeke yatrenda kangakanani, noma ibitrenda kubona njengengxenye ethile hlampe ibandla lakhe or ama-fans noma ngizothi ama-followers akhe. Isikhathi sokuthi vele-ke bona njengama-supporters bamsaphothe, yabo, kodwa same time thina njengabaculi mhlampe noma njengaba-artist amanye noma njengomphakathi wase-South Africa asiyenzi lento yokuthi-ke sigcine silalele i-genre eyodwa nje, yabo. Silalela wonke ama-genre kodwa bese sibheka ingoma ekuyiyona ngempela eku-possible eyenze kwamnandi futhi eyenze abantu like bajabula ngaleyo ndlela le abajabula ngayo. Kodwa ngempela ngempela enesigqi ngale ndlela yokuthi-ke wonke umuntu mayeyizwa leyo ngoma imbeka esimweni esifanayo, yabo. Njengayo nje ilentuzana iGucci le. Umculi we-Afro pop uyayi-enjoy-a iGucci, umculi we-house uyayi-enjoy-a iGucci, uyayilentuzana, umculi kamaskandi naye, umculi wepiyano, everyone, yabo. Akekho umuntu ongayidlali le ngoma le. Yiyo-ke into elentuzana efunakalayo leyo. Na last time I think kwaku-Master KG ubani bani bani, wonke umuntu wayedlala ingoma ka-Master KG. Ukuthi ulalela ilentuzana igqomu kakhulu noma ulalela umaskandi kakhulu noma ulalela i-gospel kakhulu, kodwa wonke umuntu wayedlala leyo ngoma. That means ama-emotions mayekwazi ukushintsha, i-feeling mayikwazi ukushintshwa ingoma ngisho kuthiwa ulalela yiphi i-genre, that means leyo ngoma leyo yenza okukhulu ngempela ngempela-ke esizweni sisonke, yabo. I-accommodate-a wonke umuntu futhi ithandwa yiwo wonke umuntu, yabo. I'm not saying ukuthi azikho iy'ngoma zakhe yena ey'thandwe yiwo wonke umuntu, zikhona nazo. Isikhathi sakhe saba khona sa-right kwa-right, but makungasesona isikhathi sakho kuvumele lokho nje, i-nature injalo. Zonke izinto ziya-evolve-a, yabo, yabo. And I don't feel ukuthi-ke ukusho kusukela ekujuleni kwenhliziyo yakhe ukuthi kumele kudedelwe namanye ama-artist. Njengamaphi amanye ama-artist uma wukuthi-ke ngempela ngempela usuke engafuni ukuthi-ke abe zincelebane zakhe, njengamaphi amanye ama-artist futhi yena akwazi ukuthi-ke athi mayebona ukuthi-ke okay fine, loya muntu une-potential, maye mabeza bangaki nje mhlampe baningi abanga-confess-a even nala kuyona le video ukuthi eyi ngempela nami ngaye ngazama ukuthi-ke ngixhumane naye, eyi kodwa wangithatha wangibhekisa le, yabo. So for now ngizoyivala la, ngizoyivala la. Bese futhi enye into, akungathi i-artist njengaye nje ulo uKhuzani, akungathi i-artist malinikezwa izinto cause manje i-artist liyaphiwa kwesinye isikhathi ezinye izinto. Kunabantu abakwaziyo ukuthi-ke njenganami nje, if I'm spotting izinto ezi-off enkulumweni yomuntu othile, it's either uyi-artist noma uyi-minister noma uyini uyini uyini, kunezinto vele ey'bhedayo ozohamba hambe uzisho, yabo. Lezo zinto lezo zi-cause-a sometimes i-damage kwabanye abantu, wena ubuy'tshela kade ube kade uy'tshela ukuthi ukhuluma kahle, yabo. Nansi lento le, ukhuluma zikhona izinto ey'right ey'positive ay'khulumayo, but kumthatha isikhathi esingakanani ukuthi-ke akhulume lezi zinto futhi-ke izenzo noma-ke isenzo, isiphi lesi senzo lesi esesimphushele ukuthi-ke agcine ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo, yabo. I-anger ikhona la njengoba ekhuluma, uphatheka kabi futhi at the same time kukhona la njengoba ekhuluma, njengoba ekuvezela amehlo abovu nje ethi-ke yena uyisilwane, it's no akuwona amehlo abovu ukuthi-ke uyisilwane ngempela noma uxhoshwa ikhamera mhlampe noma ama-light wara wara, no. Inhliziyo iyagaya, igaya iy'bozi kubuhlungu cause imbangi yakhe imshiye ibanga elingeke futhi-ke akwazi, utalagu, yabo, utalagu. Kodwa-ke bafethu-ke asikho kakhulu lapho-ke esikhona la sikhona nje, do you feel like ngempela ngempela-ke umphathi woKhozi wenze i-mistake noma-ke i-wrong lento-ke ayenzile? Do you feel like-ke uKhuzani yonke lento akayikhulumayo uyikhuluma out of-ke ubuhle noma mhlampe-ke uyikhuluma out of i-anger? Do you think-ke ngempela ngempela-ke lento mhlampe-ke yokuthi-ke kudedelwe namanye ama-artist, do you think uyisho ngokweqiniso yini noma uyisho ngoba yena eseze wabekeka ngaphandle, yabo, engalindele ukuthi-ke kuzokwenzeka ngale ndlela esekwenzeke ngayo? If ever you have anything to say, please do comment on the comment section down below. Don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also share the video if you find the video informative. Anyways, bafowethu, ake ngibonge manje. Danko.